nonché molto più ma poverini nonché Vaatane kaikkosten musastlino hänelöiden konso, agaskolsa seiti suosotus pankan kudun kuulusta liikeet hetelua. Oh
wabapha lona ukuze bakwazi ukuqonda kahle ukuthi bahlanzwa ngamanzi mani, bazalwa busha ngamoya muni, bahlengwa ngagazi lini. Sicela inkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephilayo Nkosi kanye nawe nomgcobileyo ninguNkulunkulu munye isikhathi nesikhathi. Abakholiweyo bayokuthene emphemeni othiwa ukaSolomoni benhliziyo. Kodwa phakathi kwabanye akekho enesibindi sokusihlanganisa nabo. Nokho abantu babedumisa. Wakhula kakhulu phakathi kwabo, wababekholwa enkosini. Amadodana besifazane. Kwenzeka kuba bakhiphele ezindleleni abagulayo, bababeka embhedeni nasezinhlakeni, ukuba athi nxa edlula uPetros, basale bembozwa yisithunzi sakhe. Nabantu abaningi
babevela emizini eseduze babuthana eJerusalema belethe abagulayo nabakhathazwa yimoya emibi. Baphiliswa-ke bonke. Yiwo amazwi esifundeni sokuqala. Bongani inkosi ngoba imnene, ngoba isihawu sayo simi kuze kube phakade. Bongani inkosi ngoba imnene, ngoba isihawu sayo simi kuze kube phakade. Okamurena umbane umulimo. Okamurena umbane umulimo. Uwawa kiosafeni. Okamurena umbane umulimo. Indlu ka-Israyeli mayisho ukuthi isihawu sayo simi kuze kube phakade. Indlu ka-Aroni mayisho ukuthi isihawu sayo simi kuze kube phakade. Abayesabayo inkosi mabasho ukuthi isihawu sayo simi kuze kube phakade. Okamurena ubane umulimo. Ithe ababelahlile abahle seliyinhloko yekhulu. Lokhu kwenziwe yinkosi. Kuyisimanga emehlweni ethu. Yilokhu usuku olwenziwe yinkosi. Masesase sijabule ngalo. Okamurena ubane umulimo. Onkosi sisize. Onkosi sihlahlamelise. Uhlahlamelisiwe ozayo ngegama lenkosi. Siyanihlahlamelisa endlini yenkosi. uNkulunkulu uyinkosi. Makasikhanyisele. Okamurena ubane umulimo. Isifundo sesibili sithathwe encwadini yesambulo. Mina Johannes umfowenu okanye nani ekuhluphekeni nasembusweni kaNkulunkulu nasekubukezeleni kuKristu Jesu ngangisesiqhingini esithiwa iPatmos ngenxa yothando lwezwi likaNkulunkulu neqiniso ngoJesu. Ngangenwa ngumoya kaNkulunkulu ngosuku lwenkosi. Ngalizwa izwi elikhulu emva kwami linjengelecilongo lithi, loba lokho okubonayo encwadini, uyithumele kumabandla ayisikhombisa ase-Asia. Ngase ngiphenduka ukuba ngibone ukuthi livelephi lelizwi elalikhuluma nami. Ngathi sengiphendukile ngabona izinsika zezibane zegolide eziyisikhombisa. Phakathi kwalezi zinsika zezibane zegolide eziyisikhombisa ngabona othile ofana nendodana yomuntu, embethe ingubo eshaya ezinyaweni, eboshiwe ngasesifubeni ngebhande legolide. Ngathi ukuba ngimbone ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo, kodwa wayesebeka isandla sakhe
sokunene phezu kwami wathi, ungesabi, mina ngowokuqala nowokugcina nophilayo. Ngafa kepha bheka, ngiyaphila, ngiyophila kuze kube phakade. Nginezihluthelelo zokufa nesihogo. Loba-ke lezo zinto ozibonileyo, nalezi ezikhona, nalezo eziyakuba khona ngasemva. Yiwo amazwi enkosi lapha esifundeni sesibili. Ukholiwe Thomas, ngoba ungibonile usho inkosi. Banenhlanhla abakholwa bengabonanga. Inkosi ayibe nani. Kufundwa encwadini yevangeli njengoba ilotshwa nguJohane umpostoli. Kwathi kusihlwa ngalolu suku lokuqala lwesonto kuvaliwe eminyango lapho abafundi babehlangene khona ngokwesaba amaJuda. UJesu wafika wemaphakathi kwabo wathi, uxolo alubekini. Wathi basho lokhu wabatshengisa izandla nohlangothi. Bajabula-ke abafundi bebona inkosi. Wabuye wathi kubo, uxolo alubekini, njengalokhu babathuma mina, nami ngithuma nina. Wathi eseshilo lokho wabaphefumulela wathi kubo, yamukelani umoya ogcobileyo. Labo eniyakubathethelela izono zabo, bayakuba bethethelelwe. Nalabo eniyakubabopha ngezono zabo, bayakuba beboshiwe. Kepha uThomas othiwa yiwele, omunye wabali-12, wayengenabo mhla efika uJesu. Ngakho-ke abanye bathi kuye, siyibonile inkosi. Waphendula wathi kubo, uma ngingaboni ezandleni zakhe amanxeba esibhekeli, ngifake umunwe wami emanxebeni esibhekeli, ngifake isandla sami ohlangothini lwakhe, angiyukukholwa. Kwathi emva kwey'nsuku eziyisishiyagalombili, abafundi bakhe behlangene futhi, noThomas ekhona kanye nabo. Wafika uJesu kuvaliwe emnyango, wemaphakathi kwabo wathi, uxolo alubekini. Wayesethi kuThomas, mina-ke faka umunwe wakho lapha, ubheke izandla zami. Letha isandla sakho usifake ohlangothini lwami. Ungabi ongakholwayo ube okholwayo. Waphendula uThomas wathi, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. uJesu wayesethi kuye, ukholiwe ngoba ungibonile, banenhlanhla abakholwa bengabonanga. uJesu wenza kambe nezinye izibonakaliso eziningi phambi kwabafundi bakhe, azibhaliwe kule ncwadi, kodwa lezi zibhaliwe ukuba likholwe ukuthi uJesu unguKristu indodana kaNkulunkulu, nokuba nithi nikholwa nibe nokuphila ngegama lakhe. Yiwo amazwi enkosi evangelini.